Sebiyaxovwa la. Labo MC abala nonjiniya bethu la sebeyaxova. Kodwa ke angiphazamisa ubahubhe umfanele umkhonzile kakhulu ngendlela esimangalisi. Njengamanje bafowethu ningaphazamisa umcimbi mina ngeke ngisadlala ngiyabonga. Oh, manini bafowethu. Khona kusuke kwenzeka ngala. Makhombane. Babugadla. Okay, sansana ngambiyela. Okay, wozake lapho DJ nobahubu. Sifakele bahubu. Nasi into zakho. Nobahuba iUS kana ubebe. Nasi. Bese siyamjadela ubaba uGadi. Njengoba usho kwini. Bamenzani manje uGadla laphana ke kwi-album launch kaLimit nala ebiseyitolo kwaShenge kwamashu kwakuyisonto ke laphana. So uGadla ke uGadla uShunu wenkani usekudla ngempela manje sekuwuye manje uhamba lo Shunu wenkani akasadlali nje ngempela isikhathi sokudlala akasanaso. So manje ke bekwenzakalana laphana bese bemcasulelana ubaba uGadla. Kodwa phela ngoba lento ilaunch nje akuyona into eserious ngaleyo ndlela leyo. Babo bese kazayithathe ngesifuba lento kanjena. Ethi bayaxova abantu. Khona imagine abantu bamile lapha. Balindele ukuthi awu ubani uzoperforma uzongena. Gcina ngasenzekanga lokho. Yizo izinto ezibhlungu lapha. Because into eyenzakalayo nize nibone ku kanjena la kumanye ama event. Ikhathi abacula bafika ngazo ziyashayisana. Ngendlela osokuhlaleke ngayo ikhathi siyaphikisana. Khona abaculi uthola bazoya kwezinye indawo bafuna ukusheshe becule bejabha abanye abantu. Ebese OMC nabo, OMC angazi ukwenzakalani. Nabo banakho ukuxova Nkosi yami. Banakho ukuxova kakhulu. Nami ngiyababhlema kwelinye side ke. Ukuthi usokwenzakalani hayi bengakhulumi no stage manager lapha kusethwe into ekahle. Bechazelwa abantu, betshelwe futhi abantu ukuthi hayi ubani ngoba akafiki sizocela kukhulunywe nomuntu. Lento ukuthi kwenzeka kanje yenza umculi azibone ngahloniphekile engathi bayamjumpa nje kalula nje. Iyo into esuke icasula abantu ukuthi nikhona sebezofaka abangani babo and futhi uyamuzwa ubaba uGadla ukuthi uyamhlonipha kakhulu ubahubheke. Uma emhlonipha ke futhi khona la umuntu ambonayo ukuthi uyo sefuna ukubaxabanisa ngathi manje abasazwana. Okuyinto embi kakhulu leyo esingafuni nje ukuyibona ingane zakwethu. Kodwa ke kuhambe kahle khona uma ngibheka akubanga kukho nje kubi kube yilokho nje okuncanyana nje okuphazamisa nje imoya kubaphamisela imoya abantu. Into ekanje ukuthi kube nama launch album launch into enhle lesifuna ukuyibona beqhubeka abaculi bakithi besupportane zikhathi zonke. Kuyasijabulisa thina sikubuya eceleni ukhombisa ukuthi kubanjiswana kangakanani endimeni ke kaMaskandi nisahle ngaze ukuthi siyodeba nawo kuzayo sesokhuluma ngomnye umsebenzi khona la kwindofa Soweto TV.